Yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji ustetele kuzophaka angikubingelele mbukelo lapho ngasekhaya ubingelele steteleke intokazi kaNdlovu phansi eMalmoti esigodini sasendaba zegudu phela ngikubingelele bukhoma kwisteteleke media uhlelo ingonyuluka namhlanje sibhalelwe umndeni wakwaZulu uthi ngithathe isteteleke uzoteteleka nami siza ukuthi konakalephe ekhaya endaweni yasemolokohlo endwedwe phela la siyozwa khona ukuthi ithini inkinga koMageba singalungisa kanjani ukuthi siye phambili okwakho ukuthi ungasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli Ngiyaphila sithi. Nje. Ngiyaphila kahle. Yebo. Ngiyamaha. Futhi lesafika. Asiyabonga kakhulu. Yebo. Yebo, lesifana kakhulu. Emndenini ngisho ngokulamana omkhulu nje ngisho ukhona ke koba mase uyakhona nabanye obaba sinayo baba omncane sibe semthinte naye futhi uzosijona ngendlela. Okay. Mama ongizalayo useswami omdala lapha inkozana yakwethu. Yeah. Uma sesimazini ushadela kaMaziko. Yeah. Yebo. Ubaba ke uyena ke bekade umuntu obekade ezama ukuthi lo mndeni naye azame njoba nawe wenza. Kodwa na isimo ke sihambe samxaka ngoba before sidlulela kuwe siqale wazama naye. Yeah. Sase sicela ukuthi aphinde usuka kude emagongolo kude. Usuka ngeenyawo kodwa uyabekezela ngoba umuntu wesilisa ezefike ke. Uke wazama ukufika lazo ndokoza kanjalo waqala waxhumana naye zayihlangothi zonke olwethu ohlangothi nalo ohlangothi waxhumana nalo. Yeah. Kwase kuba nohlelo ukuthi ke uma esethi uyafika kuzolungisa bathembisa ukuthi bazoba khona ngalokho bangabakhona bayele emngcwabeni bamshiya kanjalo bangamtshela futhi ukuthi emngcwabeni sizohamba sokunyani sazohlalwa noma kuzokuhlala bangamtshela ukuthi kodwa yena weza esibevumelene ukuthi uwenza umuntu omdala isilimo. Uthe sefikile ke salinda saqhomoloza waze wayena ubaba waya khona wayocheck ukuthi baphephela watholakala ukuthi bayele emngcwabeni la. Sase sithi ke phindele emuva ke baba sizoza ukuthi bazofona yini besho ukuthi kwabangephi ukwenzakala kuze kube namhlanje akaze ebuyele befone bebuyele uyabona ukuthi waba ngumngana kanja uzombona ke lo muntu ukuthi umuntu omncane kangakanani owenza lo msebenzi njengalo ukuthi angeze umuntu omdala isimangahambisibandlelite kangakwazi ukuba khona. Yes ngoba bebekhulumile bona into bebekhulumile abayiface futhi ukuthi into ethize yayikadime kanje besiqalele phansi leya nkulumo ngoba phela kwakushoniwe uma kushoniwe ke usubandla izandla kanje umuntu eyibhonyela kanje ngoba ufanele ukuthi uboshe izandla mangabe ungazofaka nasendlelweni uziphendulele uma usunenjwa ngeenkulumo kunenjwa uncencezayo emngcwabeni kushona umfowethu uncencezayo esebeka azi kahle ukuthi angikufakile vele ohlelweni mina ngeke ngizokhuluma ngipende emva kwalokho wena uvala umlomo angijabu uzothula ukuthi mawuthi uyakhuluma uthi uyazivikela uzoyivikela kanjani because awufakiwe ohlelweni ngiyajabona kulamana obaba bethu. Okay. Lamana baba bethu bonke labo bakhuliswe izelamani zihlala ndawonye zidayisa ndawonye emarket ngiyajabona laba abanye abahlali kodwa lo mama wami akafakwanga nhlobo naseyinhlelweni bafaka ongahlali la kwaba khona lokho kanjalo ngisho makuthiwa kusukunye nezincane la kuyahanjwa kwangavumelekile kwangamane incane iphathiswe umuntu oyingane ngoba ngeke kwazi ukusiphathiswe yena ngoba ngeke kwazi usuzocwiya phela nje ibona. Yes ngumtetela uma ucabo naye lokho kanjalo akwazi ukuveza ukubeka esithombeni. Yes kodwa njengaqambisa nje kakhulu ukuthi esibuke nje kakhulu ukuthi kuyasiphazamisa akwazi ukuthi makuthiwa kukhulu umuntu wasekhaya abantu endlela kade ihamba la indlela ngathi abona into ekhaya lesi sikhuluma ngalo
nanti ekhaya ngikhuza khona bedlula kanje indlela ngina khona nje ekhaya ngathi ekhaya lodwa phela bedlula ehambe emsebenzini abantu bangaphandle betshela ukuthi umfethu uyagula kodwa ungashiwo la ekhaya uthi uyagula kwazi kwaba isikhathi lapho okushakwa nesikhathi sokuthi uyagula ozoyashona uthe eseshonile sayizwa ngabe intaba futhi ukuthi yini lesizwa ukuthi sekuthiwa sekudluliwe kini asizwa la nakho la eduze ngathi yabo nakho la eduze asizwa ukuthi kuthiwa kushoniwe ngathi yabona uthe umoya umfowethu ehambela beyibhekele imbuzi laphana watshela yena ukuthi sekudlula umfowethu lapha basethi umfowethu udaba njengalolu lithinte kubazali ngoba lethi siphethwe abazali noma uthumela ingane kube khona into eqonde ngqo ebheke kumzali osiphethe ukuthi nansi phela ingane yakhe ngithi ingane yakhe naye le wathi ngeza kwazi mawuthi nikumukele ukuthi umfethu ushonile shiyani kanjalo ke mawuthi nikumukele ukuthi umfethu ushonile ngalo ngabona ukuthi qaqaqo isikhathi singasishaya isikhathi singasingatho hayi lokho umntwana seqedile nje njengoba nje ekudlangisa phela hayi kulomndeni zahlungu zakho owasasihamba sithi siyakolekelela laphana ukuthi somndeni simunye siyabambisana nje makhona okwenzekayo okuhle okumbi siyabambisana kanti singazi ukuthi kanti indaba ikhomba thina utheka manje ufike seshonile lo mfana esekuyilanga lomngcwabo sesithi siyaya yakhalwa impela nje basikholisa bamdlise ngopoison basikholisile ababulala ubhodi bamdlisa ngopoison kunomfana wakhona ke lapha owayehleniwe ngathi uyathethelela ethi baze bambulale kanjani umfowethu ngoba asibenzi laba bantu basebenza khona banonesi banothisha kodwa bambulela umfowethu amakholwa la abantu futhi kunjalo nje bagqoka ingubo ezihlaza abafundisi bamasimba washo sakhanyelwa ke sasesakhanyelwa ukuthi kanti indaba ibhekene nayo sahlukumeza kakhulu impela nje ongangokuba kuzobe manje nje hayi lokho selandile nje ukuthi esingenayo inkinga thina mangabe ubaba esesiqoqa yize sabhi kodwa besingenayo inkinga ngoba asinalo livangeli lokuphakama sinedaba uvangeli lokwehla ukuthi umuntu mayesezihlise mhlambe ngiyaxolisa siyakwazi ukuxolela nampo ke mangabe sahlala kanje njengoba sihleli nje nawo kwabe sefikile salinda wazophuma esiyobhabheka ukuthi kanti abasafiki ngani yafika bekho sahlakazeka kanjalo kwabonti ujuda yikho lento kukhona yini phambilini okwake mhlawumbe kwaba ukungaboni ngasolinyo kwake kwaba khona ngaphandle kwalokho ukuthi nigcine ningasazisani ngokuthi uyagula ubaba noma kunento eyenzakalayo kukhona yini ukungaboni ngasolinyo kuphakathi kwenu nawo lo wamndeni okuke kwaba khona ngaphandle kwalokho ibikhona into njengelinye ilanga phambili isikhathi kade kunomcimbi la sahlanganyela sonke nje silomndeni lapha kade kuhluka ngayizolo ngakusasa saphindela futhi ke njengoba sisuke kubeyithwa abantu amadoda ayaphindele bathi alanda igqoko thina njengomndeni besiphinde sohlangana kade sidla ngayizolo maze sihleli kanje isibuka amehlo amebuka lapha emsamo uthi mina hawu inanzi lapha zangabaphelela kwaphela inkomo zembili phoya yodwa inanzi iphenye isibili na hayi uyabheka wathi ayazi esibayeni uhlinzwa sohlinza amadoda angena umuntu esifazane ekuhlinzeni ngisho kulengiseni inyama ukuhlinza amadoda zona lozo nyazo ukuhlinza amadoda hamba isikhathi kwatholakala ukuthi kanti ukubuza kwami kanjalo kwaba sekhomba ukuthi imile ngithathile gcine eyihlambu umama wakho lento wathi mina ngithathile right
ayike bonakala ukuthi ke isebesathi yethi idala la lonto esiyishilo lonto qhubeke nje ukuhamba isikhathi uzwakala futhi aphinde athi futhi ngelinye ilanga uhambe waya kubo yebo bahlangatshezwa ingane imithwalo imini bengazi ukuthi akekho kusho ukuthi uthe masefika umhlwehlwe awukho nenyongo ayikho igame isibili ke le sewunuko kwesibili hayi phenduke futhi hamba isikhathi theka nje sinomcimbi la kumina futhi esihlanganyele sonke sekhishwa ke inyama kanjalo ngoba kwasekuleki kavele ngaphakathi isivalweni sebhodwa sahlangana sonke ingane zakwakhe nezakwami nami ngakusasa wathi ukulile waya kubo wafika ubhodwa kwamphalazisa waphuma inyama imbuzi futhi lenyama yokusu akubuza ubhodwa wakhe ukuthi uyidlephi le nyama wathi ngidle kamacaba kodwa ngidle kamacaba kusho ukuthi ke manje igame esithathu manje kusho ukuthi udliswe yimi manje kodwa besidla sisonke somndeni sonke nje uba nje sengathi nje ngivele ngibeke isithebe lapho phambi kwenu izivalo ukuthi asidlele sonke nobani uyacosha nezivalo ingane ziyacosha mina mase eba nenkinga ebusuku esephalasa eseshe esifubeni sedle kwa okay ngesikhathi kwenzeka lezo zinto niyayikhuluma yini uma seyikhulumekile noma kuba yinto nje phela kanjalo kuba ukuthi uzoxola nje uzokunyeshisa besho beyaxoxele mina futhi athi umtsheli ubhuti wakho uhle kwami phele kanjalo yo right ihamba isikhathi ke futhi yabona le covid bakufakwe ifoni umuntu wangamboni noma zingo phela kufakwe ifoni ngeCovid angena hlale untombazana wami angena ayohlala emuva yena abe ngaphambili awu hle nesihlobo sakhe la asho ethi ngiyagula hlobo sami ethi ngiyagula ngisengula ngacishe ngafa athi okuhlungu kakhulu ngibulawa umnakwethu okulamana abakhunyana bethu athi umnakwethu isho ekuphindeni mina ayivumi kodwa yena mangabe etshalile kwakhe iyavuma wathi nje ngibulawa umnakwethu wathi angikho ndawo yabona ke lo game ke yona game ke kwathola wathi cha sekukuningi ake zame uqoqwa izingane zakhe naye abekho siyabuza ukuthi uyakwazi lokho okukhuluma emntwini na yathi baba wathi yena ngeke ngiphike impela ngoba yasho ingane yami yasho uthe uyakwazi asithi naye ngiyakwazi kodwa ngikwazi ukukhulunyiswa yena hayi ke kwathiwa ke sekunele ke sekukuningi kakhulu sekufanele ke phuma imbuzo umgese nezingane zakhe zona lezi ke okuzona bese ishalela itilongo izona ezathi ma uzomgesa uma mkhulu ngoba sikhuzile usayikhuluma lento ekhaya uyaphendula kafuthi uyikhuluma emotweni uzomgesa impela ethi wangigeza-ke ngembuzi kodwa wangigeza maqede futhi waqhubeka esifaka leli vangeli ekhaya ey'nganeni zakhe the mase kushona ke lo mfowabo ke awusekho kumthakathi omunye futhi odlise lengane lo mfana wakhona inkosana isalo yimini umthakathi ula kade nami sisenganeni njengoba ngitshela ke abantu okay ngizwa kahle ngicabanga ukuthi sizwile singeke siyidonsise kakhulu sikhulume nje
sibe khona nabo bezwa kulicala khona ukumnuka umuntu noma ukuthi ubulala umuntu ungenabo ubufakazi obuphathekayo ukuthi uyishiso yini leyo nto. Kulicala elikhulu and ngokwesintu uma uphimisela into ekanjalo kuye kudinga ukuthi umgeze lowo muntu ngoba usuke usumthuke ngenhlamba. Kuyinto futhi embi ngoba nezingane zethu ziyalalela bese ziyayithatha into ishoyo ngelinye ilanga uyozwa isiphiniselwa ingane uthola ukuthi iphimisela kweyakhe ithi ngakhuluma nawe wena ngoba umkhulu wakho wabulala umkhulu wami. Ibe into ezokhula einganeni izidlulele nakwezinye ngokunjalo kube yimpe enganqandeki. Kodwa ngoba sisekhona sonke sisakwazi ukuyikhulumela ake sizameni ukuyilwa siyibone ukuthi iyanqandeka yini. Emibuzweni engizobe nginayo ekuyibuzeni mhlawumbe umuntu mesalandisa ngiyangithanda ukuthi mangikubuza umbuzo ngathi ungangiphendula straight ungachazi mangibuza nje ukuthi yini oyenza ukuthi wena uze uthi noma uphimisela amagama ukuthi umuntu obulele noma abantu ababulalile umfundisi ngifuna ukuthi uhlale phezulu kwento ukuthi mina into edala ukuthi ngithi ingoba kwakuwukuthi mangibuza ngakuthi waqala nini ukuyizwa lento wawuqala yini ukuyizwa ishisiwe yibe emncwabeni noma wawusuke wayizwa phambilini hayi ngangeke ngayizwa phambilini ishiwo sibani ba ikuze into ethi qonde maye khona usibani wawuyishiso yini lento ayiphendulele naye ngokuyiphendulela ngokunjalo ukuze singalibalekeli iqiniso ukuthi umuntu uthe akusiyili icala wakusho akaphinda kuphimisela ukuthi kungani wayikushilo ukuze masiyilungisa siguguludi isilonda ngaphezulu singangenanga emnyombweni waso ngoba sizoshiya namhlanje singapholile ngenxa yokuthi asingenanga emnyombweni sakhipha umnyombo sihambe ngaphezulu safuna ungibengceza sikhiphe lokho kuhle kodwa noma lokho kuzodleka lokho kulumelayo sikushiye ngaphakathi kuzosala kunivukela luzovuvukala futhi uqoqola uvuke sihlale phansi sibe manzi siphinde futhi sinilimaze ngelinye ilanga uthola ukuthi ngaleso sikhathi angizukwazi ukubuya ngesikhathi ukuthi ngiphinde futhi ngizozwe noma bobe sebethi uzophinde futhi ambize ngoba umthengile ngoba basho njalo bathi ngiyathenga so ngiqonda ukuthi ke noma ngabe kuthiwa yini ezokhulunywa asingeneni phansi noma ngathi uyilumela kanjani uma yiyo nje ayibe yiyo ukuze kuqiniso ugcina silaphekile sisonke. Ngicabanga ukuthi kuzwakela onombuzo futhi angasabi ukuthi abe nombuzo ukuthi nakho okunye sengikukhumbula ungene futhi lapho ukuze ningasali nonke ninezinto ebenifisa ukuyibuza ngesimo sokuthi kukhona usiteteleke umuntu bese yasaba. Ngize mina ukuzokwelapha nina nokuthi nibe nemibuzo niyibuzela yona nithole impendulo ngendlela enifisa ngayo ngeke niphendule mina ezintweni engingazazi kodwa ngizokwazi ukubuza kokuthile nami engifuna ukuqonda ukuze ngikunderstand ukuthi kwakufike phi nawe ngokunjalo uvumelekile ukuthi buza phela uma into ungayiqondi kahle ufuna ukuyiqonda ngoba kusasa mhlawumbe ingiyosala nawe angazi ukuthi bekuhleleke kanjani ukuthi sizoya khona siyomcela noma sizokwenza njani sizoya khona siyo okay ngenxa yomoya wokuzehlisa nofisa ukuthi kulunge isimo kungcono ngithi uceliwe ngoba khona umuzi uthi oba inkotha la umuzi othola ukuthi ikhaya lizala sonke sasimcelela ekhayeni esokelezana nangwabo omncane uyena ogade ikhaya elikhulu elizala lamakhaya mina ngicathi mina ngiye branch nje yesithathu but leli khaya lizala mina leli elingamelwe yimi ushuthi wayicelela ekhayeni elikhulu leli elithiwa i-center elifanele libe i-center but wayicelela ekhayeni njengalo ngoba siyambona ukuthi uyabaleka ngcono vele siye kuyena ebemkhulu thina sehle sibe bancane yebo masihamba ngenyawo wokuseduze ukuthi umuntu
manje kuseni. Phela kufanele umuntu ezwe umuntu ekhulunywa manje angazi umnyaza nangu bafuna ukukhuluma. Uma ukuthi kanjani ikhulumani ngizokhuluma naye mina. Ngikhuluma ngifuna ukukhuluma kuphela. Ngizokhuluma naye mina. Cha sifuthi sicela yena. Ngiyela yena. Yebo. Nawe sicela ngendlela yakho, naye sicela ngendlela yakhe. Hayi phela Awuyazi ngicela akufanele sisibambelele phela. Mhlawumbe ngathi ngibona ekseni sengihlaselwa ngazi ngizokuhlaselwa yini kodwa ngibona ekseni kusa sengibona ngabantu befika la ekhaya kwamina ngazi ngale kwe update ngiyaqala nje lezo bona bathi ngingabazi bakena njalo yaqasuka kwalona lonto ngibingelela layikhaya ngazi ukuthi angazi igama lami ngiyositeteleki ngingwakandlovu Sibongo ekhaya kusemelmoto esigodini sasendaba zensango kodwa-ke ngila eThekwini. Usitetelegu ubani na? Usitetelegu umuntu obonakalayo ekulekeleleni noma ekusizeni abantu abathi asinakho ukubona ngasolinye noma kukhona la isiphambane khona ngenkulumo phambilini. Manje siyafisa ukuthi ke sihlale phansi sibhodlelane noma sithelelana amanzi sidlule kuleyo nkulumo yake yaba khona. Okusho ukuthi ke uze wabonakala usitetelegu ngalolo daba ke olokuthi nala ekhaya mhlambe noma ngokusho kwabo abukuyiba abangilethela ekhaya bathe ikhona inkinga noma kukhona ukungaboni ngasolinye okukhona phakathi komndeni bayafisa ukuthi bedlule enkulumeni noma kulokho kungaboni ngasolinye bekhulume ukuze kugcineni kukwazi ukuthelelana amanzi ngoba izinye izinto zigcina ziba insila nasebantwaneni bethu eqala kithi sibadala. Ingakho ke ningibona lezi insizwe engihamba nazo ke ezingabonakali ngingowesifazane ongakwazi ukuzivikela uhamba indawo angazazi ezahlukene. Uma nje ngihamba ngedwa ngifika la ekhaya ngithi sanibona ivele isuke zonke lezi insizwa zingibambe ngiyothini noma mangihamba ngivele ngimiswe emotweni emgwaqeni kumiswe imoto ngiphuca imoto ngiyobe sengithini. So lezi insizwa ke ngihamba nazo ezingabonakala ebusweni azizange ukusabisa umuntu noma zihamba ukuzosabisa umuntu kepha iphekezela umuntu wesifazane ofana nami ongeke aze abe namandla okumelana nezimo ezithile ahlangabezana nazo eindaweni ezahlukene ayihambayo. Mawubona mina ke usukubona zona ngoba mina ngiwubuso yonke indawo. So ngiqonda ukuthi ke singaze sabi noma kungabe ngathi ukufika kwami ngizodelela umuzwa la ekhaya ngoba ibonakala zimile nje cha ingenxa ukuthi mangase nje ngithi ngisukuma lapha ngithi isitulo siyangwisa ngabanjoba ingakho ke bekhona angixolise futhi makuukuthi uze ngathi uyahlaseleka ekhaya kini. Okay ngiyabona uchazela mhlawumbe la engahlaphi ngiphazamisa khona thola mhlawumbe ukuthi ubani oorganizile. Okay. Yes. Because mina ngazi. Okay. La ekhaya sazi. Okay. Yes. Okay, bengisazoza kuleyo bengisafuna uqala ngizwe ukuthi sowucaciselekile ngomuntu ofana naye. Ngiyabonga futhi kulokho. Cha umuntu okuwuye osibhalelile noma osibikele ngodaba eninalo noma ngenkinga eningayo la ekhaya ubhuti. Wayesesethi ke cha ngiyacela uzosilalelisa enkingeni esinayo engilimazayo
engifisayo futhi ukuthi ilunge lase lithi ke elami ningabe ke seniqoqana niwumndeni bese siyafika sizoza ukuthi ukuphila okonakale khona sizohlangothi lwakho bekhona abantu bomndeni okunenkinga nabo futhi siphinde sizohlangothi lwabo bese sibona ukuthi nithelelana kanjani amanzi ukuye phambili ngoba ekugcineni uxolo yilona olusuke lidingeka noma ngathi wakonakale kangakanani ekhaya. Alright, ngiyakuzwa khona lapho. So thina la eclash khona kuthina njengamanje. Mhlawumbe ngasigcina mhlawumbe ingahlalayo le meeting. Okay. Ngoba mhlawumbe into ekathi sho njalo. Okay nje manje mina empela ekhaya. Nangu mfowethu. Omunye amukho but uyaphila. Okay. Makuthiwa mhlawumbe ibe khona nje nge-update. Bese umorganize naye abe khona. Obhuti omdala like owa eswini sikamama. So mathi ngiyabheka nje manje organizer wakho baphelele bahlelile. Njengoba sasifunda konke ekuthiwa i-prepared speech ne-unprepared speech. Thina nje amazi nje abantu abarobhekayo. Geza sokuthini asazi. Mina kuyimaye bengihlathi mina ngiyageza ngiyitohweni lami. Selfie lo suku. Okay, ngicela ukubuza ke bhuti wami. Akaze yini phambilini nibe nayo into ethi ukuyihlela lento yokuhlangana niwumndeni nikhuluma igcina ingenzeki? Nakuba yayikhona. Yayinama updates. Okay, ayethina ama-updates wakho kumuntu okuwuye owayeorganizile engicabanga ukuthi naye ngabe ukhona la okuwuye wayeorganizile athina ama-updates ukuthi igcina ingahlalile. Kwaba ne-funeral ekhona ubaba omncane okushoniwe. Isikhathi afanele ngaso ihle kanjalo lapho sibona. Okay. Wa-update ubaba ukuthi nansi into esikhona ayisezukuhlala ngalokhu. Not for me. Ukuthi uyena ubaba wethu. Wathi uma kwenze kanjani ngase ngidlula kuyena ndodana. Ngamchasela ngathi ngesonto ezakho elandela ngizofika lapha ekhaya. Ngicela ukuthi ke mangabe usufikile ke sihlale phansi sikwazi ukuthi sikhulume. Mangithi ngiyafika la ngafika la okay nabo futhi bathi khona umfana owayishonile. Awu sengithawu kanjani ngoba manje bengikhulumile ukuthi ngesonto elandela sizokwazi ukuthi sihlanganeni la. Washo ukuthi ngangabe ngisakwazi umfiqo indodana nondodakazi. Washo ukuthi manje uyaphoqa ukuthi ngoba phela sabafica makuhlehleke manje. Makuhlehleke manje. Manje nami ngisukele ekhaya nje ngazi ukuthi okay Nizohlangana. Sizohlangana. Sengiyathuka ukuthi hawu indodana akasangifoneli ngayo sengihamba ibanga elingaka kodwa. Hey waphoqa ukuthi manje bangibele emumva. Shuni manje kwahamba ngalinda ukuthi okay mhlawumbe indodana uzoke ube phela ebese ngifonela. Engitshela ukuthi hayi baba ngibe nenkinga kanje kanjani. Manje bengicela mhlasimbe singakha mhlasimbe olunye usuku. Manje hle nami ngilindele efonini. Manje senginalokho mawucabanga ukuthi ngoba lento le fanele yona igcine yona ilungisekile ngoba phela asumndeni nje ngoba sihlangene nje sumndeni. Akufunakala ukuthi emndenini kube nento eyinkinga iphinde futhi lento futhi yehlule thina futhi singakwazi ukuyilungisa ngoba phela namathonga aphethe thina nawe ayakhuluma ukuthi umndeni ungabi kanje. Sikhona umndeni ungabi kanje. Manje uma utholakala ukuthi ngiyabona ukuthi okay kunabantu abaqinisa amakhanda njengoba sihleli kanje ukuhlala kwethu kanje bese ubuyisana kahle somndeni sibuyisane kahle ngoba kahle akekho umuntu othi uyiphethe ngoba nami nje ngoba ngikhona nami angiyiphethe.
nami ngiphethwe. Ngakho-ke uma kusuke ukuka nje noma wakuthola iy'nhliziyo zinjani, uma nifuna nihlezi nomndeni kahle nakhekile, kufanele ukuthi nehlise iy'nhliziyo. Nehlise iy'nhliziyo. Ukukhuluma akuni ngoba umlomo lo wadalelwa khona ukukhuluma. Manje nathi akufunakali senze into ongathi sasivese lento siyilindele ukuthi izokwenzeka kanje, nathi ake sijabulele lento. Mina ngikhule la ekhaya nabafowethu. Abafowethu hayi ukuthi bebengacabani nabo. Abafowethu bebecabana. Kodwa ke ngakusasa futhi ukuyadlula futhi. Hlale phansi sidlela izinto zethu sekudlula. Lokhu kwanamhlanje mina ngikwazi ukuthi ngabe onjani lokhu osekwenza ukuthi manje sekuzoba yitshe noma ngakuthola-ke ngonileke noma ngakuthola ngonileke, kodwa phela angiboniseke phela ngoba phela ngonile, angiboniseke ukuze imsamo yethu ukuze igezeke. Ngoba manje kuzokwenzeka kanti ngiqinisa ikhanda kanti mhlambe khona nami la sengigadla khona. Uma khona la engigadla khona ngizothini futhi emva kusasa futhi. Kanti manje angibonanga ukuthi mina ngiphazamile la uma ngisuke ngithi mangisuke ngithi la futhi ngiphazamile. Ngakho-ke mina ngiyacela ukuthi la emndenini wakithi mayikhulumeke lento kahle, sehlisa inhliziyo, khulumeke lento idlule ngoba ngeke sinikeze umuntu eyakithi lento. Sehlisa imoya ngane zabafowethu, ngiyanicela mina. Sehlisa imoya, ngiyanicela. Ngiyabona ukuthi vese khona vese njengoba sikanje vele asiphelele, kodwa-ke ngiyazi ukuthi vese sihlubukile ey'nhliziyweni, kodwa-ke ake sehliseni imoya, sehlisa imoya. Inhliziyo zethu siyazi ukuthi zihlubukile, kade zahlubuka. Ngoba kade nje zahlubuka nje, ake sehlisa imoya, siyilungise lento eyakithi bakwethu, eyakithi lento. Yebo. Ngibingelele. Yebo. Siyamuzwa baba. Uyachaza nje bachaza ngayo. Kodwa lento ibisalapha emumva. Ibisalapha emumva. Ekuthenini thina besingazi ukuthi ngizohlathela namhlanje. Okay, nina niphelele nokusechaza imandla yakhe ngengilongibuyele emumva. Useshilo wathi sinebhuti omdala la ekhaya. Ehlisa umoya ndidasa. Ngicela ngidedele baba. Okay, ngidedele. Useshilo imandla yakhe wathi ubhuti bengazi. So ngeke sihlale le meeting ngoba ubhuti bengazi. Useshilo wathi ngeke sihlale le meeting ngoba ubhuti bengazi. Ubaba uyasho ukuthi uke wafika la. Wangasifica, yes asificanga ngaleso sikhathi. Wakhuluma nomandla akhe. Washo umandla akhe. Wangasifica lo sikhathi. Wafika ubaba wakuthola lokho ukuthi besemngcwabeni obubalekile ukuthi siye kuwona. Okay. Wasithi ubaba uzobuye abuyeke. Wakhuluma naye indodakazi lapha. Wathi uzobuya abuye. Ilokho silindile ukuthi ubaba uzobuya. Uzositshela ukuthi uzobuya nini ngoba wathi esontweni elandelayo uzobe bambekile, ngiyakwazi ukubuya. Uzositshela ukuthi uzobuya nini. Lokho silindile ke thina ukuthi ubaba uyabuya. Kodwa namhlanje sesibona sengena umndeni nendathile. Thina silindele ubaba thina ukuthi usazositshela ukuthi uzobuya nini ukuze kuphinde kuhlalwe futhi ngoba lenzeka iphutha. Wachaza amandla ukuthi lenzeka kanjani, lenzeka ekuqaleni. Not hayi ngoba besinamakhanda ahlaza. Manje sesibuye ngathi thina sibe namakhanda ahlaza asifuna ukuhlala phansi. Akunjalo, akungoba manje indlela eseqhamuka ngayo sengathi thina siphindisa amakhanda ukuthi asifuni ukuhlala phansi. Asikaze sibe la ekhaya nekhanda ukuthi asifuni ukuhlala phansi. Kodwa indlela okwenzeka ngayo Usukumemeza sisi. Hayi. indlela okwenzeka ngayo ethi angikhulume kanje ukuthi sebukeke ngathi siphindisa amakhanda ahlaza ukuthi asifuni ukuhlala emndenini. Asikaze sibe nalokho ukuthi asifuni ukuhlala emndenini. Ndodakazi akekho umuntu othe khona umuntu onekhanda elihlaza onekhanda enjalo. Kodwa-ke ngakho-ke mina bengithi mina asibuyisaneni kahle ngoba sumndeni, hayi ukuthi mhlasimbe size siphakamise amazwi.
asingaphamisa amazwi. Inkosi ungena emlonyeni baba. Indlela okwenzeka ngayo. Uyangizwa kahle? Mhlawumbe angizwa. Indlela okwenzeka ngayo. Esisitshela ukuthi thina shuthe thina asifuni ukuhlala phansi. Esiqhamuka ngalendlela ukuthi asishuthe thina asifuni ukuhlala phansi. Ubhuti uzubhalela lena nje, ubhalela ngoba thina shuthe thina asifuni ukuhlala phansi, namakhandla aqinile thina umndeni. Ingakho ezabhalela le. Ngoba mofela uthula ka ndodakazi khona ke kahle ingempela bekufanele ukuthi ke siba abantu esikhulumayo lento sidluliseni, hayi ukuthi mhlasimbe ngembi kanzama angjalo kanzama, ngoba nami njengoba ngikhona nje ngawuthi ngiyabona emsamo yakithi emakheteni ala ekhaya akayifuni lento le enzeka lakho, anento sokuthi kuba ngathi lento singayikhuluma lento sidluliseni, hayi ukuthi mhlasimbe ihlale lento ikanje sumndeni wala ekhaya. Akufunakala ukuthi siba abantu esihlulwa yinto ukuthi mhlasimbe silungiseni, asehliseni imoya noma mhlawumbe ngikuthona khona inhliziyo, ngiyazi inhliziyo vele zona zibhlungu zona inhliziyo, kodwa ke ngangokuthi ngoba siyaphila singabantu siyazi ukuthi sisukaphi, asingabe ebese sithi nje bafowethu siyekela into siyibona isidikadika, kanti kuhle ukuthi sumndeni sihleze sihlangene kanjalo. Lungile baba. Ngiyezwa. Yeah. Into engiphatha kabi manje, ngizole kuveza engiphatha khona kabi. Into engiphatha kabi manje, abantu abaligcikini bagcina ngomgcwabo. Okusho ukuthi mina la ekhaya angibalindele. Ngezathu. Le meeting mawuthi bihlala. Bemele phinde ngiqhamuke nje nobaba izokhuluma nathi nisilande siye ekhaya kagogo. Ngoba vele abangeni la ekhaya. Ayizwa lonto. Njengoba angeni la ekhaya banezathu zawo. Khona ke ngiyakuzwa ke ndoda. Uma ngibuka nje basihlangene kanje ngibona ukuthi mina shuthi nje mase sahlala nje siyathanda ukuthi khona lento isidlulise lento. Siyathanda ukuthi sidlulise. Kodwa ke shuthi okay. Kunalokho ke lokho kokhona. Kodwa nje basihlangene kanje ngiyabona mina ukuthi okay. Shuthi khona siyathanda khona ukuthi lento masidlulise. Okay. Ndodana uyathanda lento ukuthi mhlambe yona sidlulisa. Mhlambe sayidini lokuthi bathi thoba babexabana. Kube right. Obaba bephuza. Umuntu ophuza umuntu ongaphuzi angeze kufane kusifanise futhi ngekani. So ngizoqhubeka ngokunitho. Ngifuna ukuthi mina njengamanje ngiyangithe mina akumele ngabe ihleli legcikeni. Lokho ngiyakusho ukuthi mina le meeting angiyidingi la egcikeni mina. Nobathi uyahlala la ekhaya ngiyidingi. Because kunabantu abathatha inqumo. Noma umuntu othatha isinqumo wase influencer bonke abantu ukuthi laphana kuukuthi nokuthi. So yonke into wasiyalungisa sina ekhaya elikhulu kagogo la singahlala khona kukhulunywa manje kuyakhulunywa. Not la. Lokho ngiyakuphikisa. Yathi ngiyakusho ukuthi angikudingi ukuthi kwenzeke la egcikeni lemzini kababa. Ndodana lapho ngeke ngisho lutho ngiyakuzwa. Khona akekho umuntu ongenalo iphutha. Lokho okushoko ukuthi mhlambe ngabe singale ekhaya elikhulu. Okay, hayi ngiyakuvumela ngiyakuzwa. Futhi ukuyiqiniso. Kodwa ke siyathanda ukuthi kodwa ke indodana ukuthi lento yona sikhulume yona idlule la ekhaya. Singekho ke la ekhaya ukuba mhlambe singalena ke ekhaya because singaya khona ekhaya elikhulu manje. Siyohlala phansi sikhulume kahle. Nakuba nisirobhile.
nakuba nisirobhile vele lokho kufanele kuhlale ukuthi nisirobhile ngoba thina shuthi mhlawumbe sinendlela konje sibuyeleka ngayo ingane zami ngiyakuzwa amazwi akho ngiyawezwa right ngiyacela ukuthi indodana mhlambe mhlasimbe eke sambe sengale ekhaya ukuze sikwazi ukuthi sixoxe kahle lento bese siyedlulisa ngiyanicela ukuthi masehlisa imoya lapho nganza kwethu umuntu omdala nje luze loqala lento indaba ezithi ngicela ukuthi sizokhuluma la ngiyacela lapho before sisukela ngicela futhi ukuphinde ngibuze umbuzo oyi1 kuthi le meeting ingomndeni wakozulu kunjalo omakoti abadingakala because khona makoti khona lana khona makoti ongekho la okay indaba ezithi enkulumeni ezazi khona ngiyacela ukuthi nabo mababe khona kodwa ke ngiyacela ukuthi futhi indaba ezithi ukuthi ndodana nginesicelo la sokuthi ngicela ukuthi isithi masikhuluma lento ngicela ukuthi noma mhlambe sikhuluma singahambi kakhulu ngoba into engicela khona ndodana ngicela ukuthi ke sehlisa umoya sikwazi ukuthi sidlulise lento sikwazi ukuthi sibe abantu esithelelana amanzi kahle ndodana uma ethi akuhlala hlala noma kanjani thina mayithi kuyahlala nathi sizothoba ushuthi usisi athi ayifake umageba lapha ayifake kula speaker sikona samuza ukuthi ubhuti ya okay akunankinga akunankinga noma akhuluma yedwa athi uthini ifuma yakhe kunganjani ukuthi mhlambe eke ngikhulume naye ngikhulume nawe indodana ubeveza ubaba ukuthi kunganjani kube uyena omdala aqala akhulume naye bese kube ukuthi wathi siyingane yena akhulume nobhuti omdala iyafana lento ngoba into eyenzakala ubhuti kumele ukuthi ayazi uzotshela kuyafana ngubaba akubonanga lokho akubonanga kubalekile lokho baba baba akubonanga kubalekile lokho ukuthi amtshele ubhuti kuyafana nje Ngobile. Baba wakho le mora washo. Alright, yeah. Upho baba. Ngisesezweni mina. Uthebeni. Okhona ekhaya baba. Ya okhona ekhaya baba phindile. Khona phindile. Alright, ngitry. Alright. Kuze so rapha igaba lokuthiwa sinomakhanda aqinile sithi esifelisayo mhlawumbe engayisho lungile siya la gogo wonke lo msebenzi so ubuya nangu baba yena uzodila nawo mawukuthi ubrazo wahambisana lokho angani mhlawumbe uyakufana ukuthi iphasile le meeting mhlawumbe ibhasanga kodwa egameni lokuthi nasicisha ukuthi waphela sinabantu abasithandayo abashoyo ukuthi ukukhuluma ukuthi manje ukuze ngashiwo sinamakhanda aqinile singaya kagogo kofe ikhulunywe khona ngoba mhlawumbe angazi noma mhlawumbe inhloso ukuthi sizwe ukuthi why elinye igceke
belingasangeni kwelinye icele angathi into kanjalo noma mhlawumbe inkomo so mhlawumbe nathi kusisiza lokho sithola izathu ngoba izathu azizazi noma athiwa manje sekufika nombani ethi mhlawumbe kufuna inkomo ukuthi nokuthi si out nalapha sihlangana nalonto sisiwami asihlangana into njengaleyo ngathi wafunela imbuzi asiyithathi lonto siyazazi ukuthi iclean kanani asiki ngumsa sayithatha singaya kagogo sofike sibeke indle silalele sibeze ukuthi bathini abeze la ekhaya beze kuthina la ekhaya ayizwa lot acela mntaka maya sehlisa kancane sigebisa amakhanda sibalalele beze ingane okwamaye bebangasitsheni beze ingane sifuna ukuthola beze ingane sobe sesikwazi uinforma bonke ngoba ngempela ngo-organization cha ngeke ngiqabambanga ayikho right ithatha iside organization le ekhona njengamanje ehlisa umoya ngaphambi kokuthi kusukunywe cause sadidekile ukuthi wayikhona nentatheli la mhlawumbe bengasukuma obhalile asichazele ukuthi wayifike kuleli zinga lelo esikulona ke namhlanje mhlawumbe ke bese khanja ke yakho sesizwile ukuthi ifike kanjani la siqale silungise-ke uzozikhulumela angisiyintatheli ngithe igama lami ngositeteleko uma uphinde usho-ke bengicela ukuthi uyisho nje izwakale njengoba nami ngikuhloniphile enkulumeni yami kusuke ekuqaleni uthi nje ngifisa ukwazi ukuthi kungani kukhona usiteteleko ungasho ukuthi kukhona intatheli ngoba ngifikanga ngathi ngiyintatheli ekhaya. Okay sisi ngiyaxolisa ukuthi ngifike esukhulumile into eningi ngangakuzwa lokho bengeke kuphinde uma ukuthi bese ngikuzwile ngiyaqolisa ngachaza konke ubhuti wangizwe okusho ukuthi ukufice sekuphakathi nje sekuphakathi ngoba ngithuswa ikhamera le yona ngithuswa kakhulu ukuthi kufike kanjani la mhlawumbe ke bese ngasukuma sesizwile sesichazelile umbhalo ukuthi kufika kanjani la sifike kanjani la Dodakazi njengoba sizama ukuthi sifonele indodana okay manje asakwazi ukumthola kodwa ke njengoba secazile indodana ukuthi uzokwenza kanjani bengicela ukuthi eke sambeni baba simoya sambe baba intelula lengikhulumayo engicelayo umbhalo khona la ubuze kimi sisi mina bengizokuphendula bengazi ukuthi ngesikhathi ngichaza ubungekho kodwa ngoba usayibhekise kubhuti ngeke ngiyiphendule uma usuyibhekisa kimi mina ngizokuphendula usayibhekisa kumbhalo njengamanje mase uyibhekisa kimi kusuthi ngifuna ukwazi ukuthi wena ubani ngoba mina ngikufica usuyichazile ngizobe sengiyakutshela okay njengamanje ngibhekise kumbhalo baba ngicela ungayiphazamisi lento le ngicela ungayiphazamisi ngicela umbhali achazele angifuni into eningi umbhalo asichazele ukuthi sifike kanjani la. Okay, ake ngibonge kusisi umbuzo wakhe muhle kakhulu. Into edala ukuthi sicele usesisiteteleke ukuthi ezozosilekelela. Ngibone la uMageba lapha ebekade ezama khona imizamo yokuthi abe umuntu osekhaya oqoqayo thina njengezingane. Imizamo yakhe uthola ukuthi iyafeyila. Uma isifeyilile futhi singasabuyile kunakuyena kuchaza ukuthi nansi lemizamo kade izanye noma kufeyile la kufeyile khona ukuthi kufeyile la kufeyile khona sase simcela ke usesisiteteleke ukuthi njengomuntu okufanele ebe imediator noma ebe umxazululi noma ebe umlamuli engabi wakuZulu ngoba kushuthi sina koZulu singabantu abanjani abathathelana phansi sina sisodwa ake kube khona uhlangothi lomuntu oqhamuka khona ngizokwazi ukuthi ngizwe ezami impendulo mabe kukhona ezinye impendulo elifuna ukuyibuza kuthina njengoba kubekeka nje ukuthi akungenwa noma unyakangeni lapho kube ukuthi ke uba khona alalele njengomuntu omxazululi mangabe imindeni ishayisene iyona ke inhloso ukuthi ke abhalelwe afike njengoba efikile mase yaluza uhlangothi olungala aphinda aluza uhlangothi olungala luyichaza lo hlangothi olungala ukuthi hayi okunjengalokhu kuhamba kanje lokhu kuhamba njengalokhu ingakho nje uthola ukuthi nje ukhona ke njengamanje. Ngiyabonga.
Siyagila sihlaleni. Noma nisiwabhile kodwa sihlaleni. Wavele singane sodwa la ekhaya. Asekho umuntu omdala la ekhaya. Uma ukhona uma ufana nengane. Niyamazi uma ufana nengane. Dodazi nathi singaba. Niyamazi uma ufana nengane. Sonke singaba la. Singane la ekhaya. Solokho kwenzakala kuba khona umuntu omdala. Ayinobe ngokwenze ngale ndlela kwenzeka ngayo. Ngeke. Ngiyakwenza ngale ndlela kwenzeka ngayo. Ehlisa umoya singaba la ekhaya sonke. Singaba la ekhaya sonke. Awisha la ngidima baba. Awisha la ngidima. Singaba la awisha la ngidima yokuba baba. Ukulungileke kodwa ke bengekufike la. Bengekufike la. Ukulungileke ngane yami kodwa ke ngiyacela ukuthi ungasho kanjani ngoba singaba la ekhaya sonke. Silwela ukuthi thina kungabi sekwenzeka ngale ndlela le okwenzeka ngayo hayi ngoba sithanda thina asikuthandi lokho sikuthanda ukuthi umndeni uhleze uhlangene ngaso sonke isikhathi nisazi ukuthi ngosuku lokuthi abo nathi sibokuthi vele siyazi ngosuku lokuthi kuzoba nemeeting kanje hayi qhamuka kanje kahle yabo ngoba ahlele thina ahlelanga ngisho bahlelile bona yethi thina ahlelanga thina bona bahlelile mina ngokucabanga kwami siyazumeka thina mina ngokucabanga kwami ubhuti wami angisho kambi kodwa into mhlawumbe makuwukuthi khona abangangeni ekhaya njengoba ubhuti eshilo ukuthi wabagcina ngomncwabo ngicabanga ukuthi leyo nto efana nale ayidinga ukuhlelwa ukuthi umuntu asho isizathu sakhe sokuthi kungani ke ngithi mhlawumbe ngimkhulumisa umfowethu ungiwakwethu angicabanga ukuthi uma kufika umuntu wesithathu noma kufika wena ubuza phakathi kwethu noma ufisa ukuzolalela ukuthi kwenzakaleni kuuye umfowethu okuthintile angicabanga ukuthi uma ungangibuza ukuthi yini eyenza ukuthi ungamkhulumisa umfowenu kungaba yinto kumele ngiqale ngiyoyihlela kuqala understand kumele ngikunikeze isizathu esenza ukuthi mina ngigcine ngingakhulumi nomfowethu ngisho ngathiwa nguye umuntu okubizile ukuthi awukungisiza ukungiphekezele ngekudadewethu ngiyoza ukuthi yini isizathu esenza ukuthi udadewethu engakhulumisi uze kimi mawufika kimi ungibuza angeke ngikutshela ukuthi impendulo ngicela ukuphendula kusasa ngoba ngiyasazi isizathu and kuze kufike lapho kwakwenzakaleni bengibuza yena akumele ngithi ngisafuna ukumcabangela ukuze ngimphendule kusasa kumele ngimtshele cha bhuti wami ngikukhulumisa ngenxa yo1 no2 no3 no4 yini manje sidala ukuthi ufuna ukungikhulumisa understand yini manje sidala ukuthi ukwazi ukungiphendula yini ngoba bhuti wami ngikuphendula ngenxa yokuthi nokuthi akusiyinto engingayicabanga ngoba iyinkinga engiyaziyo ukuthi iphakathi kwami naye ngiyakulela lokuthi ngiyeza ukuthi ngathi uthujumekile sengithi ke kodwa ukuveza ukuthi inkinga mayisuka ikhona ekhaya ngoba ngihamba kulamazwi kaBhuti ukuthi abangeni la ekhaya bayasazi isizathu akuleke into kumele beyicabanga they understand yini yagcina endala ukuthi ngigcine ngezi la ekhaya bese ngigcine ngomncwabo 1 no2 no3 no4 akusinto abangayicabanga le ngithi ngiqonda ukusho ukuthi ke leyo nto leyo akusiyinto abangahamba la ibe yihomework beyoyicabanga ukuze bezokuphendula kumele bekunikeze yona straight same time khuluma mfethu ngiphinde polisi mangikhuluma noma kodwa bala ekhaya into abayikhuluma ukuthi ngiyayizwa in a sense bathi kumina bona bakwazi ukuhlala eGaweni zaKwaZulu kunalokho mawukuthi kumele bahlale la kumele kukhona abantu ababahloniphayo basemakhaya emakubo ngoba ngelinye la sokhona into ezithile kubuzwa abadala hayi bona kuthiwa wena oba waya ngokuthi lapha na uyazazi uphelisile kanje bangitshela lo nto futhi nami ngiyayizwa iyayensense that's why ke mina ngithena lungile bengicebisisa wami lapho ehlisa umoya sabe siyoza ukuthi kuthiwani sibuza khona siphenduleke noma ngingazi ukuthi ubuzana nokuphendulana kuzoyilapha yini lento ngoba awunje manje singene deep lento ngoba discuss into enze ngoFebruary last year imayihla namhlanje angimgxeki ubaba ngemizamo yakhe kuyenze imgxeki lokho lento but engilwa ngakho nje manje angithandi hlale ekhaya
ngicela sekhaya elikhulu ekhaya labo gogo. Kule ekaSteteleko uSteteleko akazange ukuzovuna umuntu, akazange ukuzonqumela umuntu ukuthi enzeni, uzolalela uhlangothi oluzobe lukhulunywa ubhuti uzogogo lapha nisibona sinyakaza, alalela uhlangothi oluzobe lukhulunywa ngapha noma oluzobe lushiwo ngapha bafowethu. Uma kuwukuthi kunombuzo afisa ukubuza kuyobuza noma nabangapha befisa ukubuza umbuzo kuye bobuza, nabangapha mabefisa ukubuza bebuze. Mina angizange ukuzothi kwaZulu kwenzeka ukuthi noma wena bhuti unecala kumele wenze ikhaya. Mina okwami ukuzoza uhlangothi lwenu uhlangothi lwabo bese ngibuza ukuthi niyabona yini bantwana benkosi ukuthi yafike yonakala la, isiyakonakele la beningelungise yini kanje ekubonisaneni nokuboneni ukuthi nansi nqubekela phambili. Hayi ukuthi ngoba ngibhalelwe uye sekuwukuthi ngoba ngifike ngikuye umuntu obikudaba kuzomela ngisho ngibona ukuthi khona la phambuke khona ngithi right or wrong. Uma nje kukhona la uphaphalaze khona cha mfethu wageja la kwakumele into ibe kanje, bekungeke yini kube kanje, kwenziwe yini ukuthi kube ukuthi ilapho nje ngicabanga ukuthi icacile. Futhi ke njengomuntu okuye osilethile lapha ngwena umuntu ke ngicabanga ukuthi ngoba mfethu besho ukuthi izandla zonke uyinikela kukuze ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi thina size sibe la usungasibikela. Soba uMageba ngoba ungala uMageba. Okay. Mase simdedela usisi ebe umxazululi ngoba owangaphandle. Yeah. Angithi ayibona ngoba nayo isiyangena le angithi ayibona. Lenzela ukuthi le esho ubhuti lapha ethi udrive cha umuntu okwazi ukudrive umuntu wangaphandle ngoba angithi ungaphandle. Yeah. Thina singamile thina sihibe intuthu angithi ayibona yakozulu. Yeah. Lenzela ukuthi sikwazi ukuhlabela phambili ingathi thethe uyarun uhlelo uthulalela ahilo wena futhi ngala angithi ayibona baba. Yeah. Ngenzela ukuthi sikwazi ukumdedela ayenze kahle umsebenzi wakhe. Okay. Yes. Okay, ngiyabingelela Mageba lapho nawe sis. Nabantwana nje abasibazalayo. Okay, into edala ukuthi ngibhalele lolu hlelo luze luzosixazululisa lesi simo sakuzo. Lusukela lapha ya egoleni kwamfethu uSiphiwe osewadlula. Esisho sithi umoya wakhe ulale ngokuthula. Into edala ukuthi ke sibhalele lolu hlelo lukwazi ukuthi luzosixazululela lesi simo lesi ingenxa yokuqala nje ukugula kwakhe okuphuzile nje ukufika kumina ukuthi umfowethu uyagula. Kodwa kuthe la engikuthola khona ngikuthole la seyijikela khona emajikeni ukuthi usiyadlula emhlabeni esezodlula emhlabeni. Kadonsa ucingo wafonela uMageba wathi Mageba ngizokuthiwa uSiphiwe uyagula kodwa udlula zonke izinsuku la uye emsebenzini ngikhona mina ngisebenzike udlula zonke izinsuku la sibingelelane hayi Sigebane yona indlela sibingelelana ukuthi iSigebane uMageba hey Sigebane namithi Mageba lapho angithi ayibo manje sibingelela zonke izinsuku udlula la zonke izinsuku yini edala ukuthi Mageba kugula umfowethu ngizwe kuthiwa uthathile nabantu bangaphandle wahamba waya kobona umfowethu esibhedlela ungasitsheli yini edala lokho. Waphendula wathi Mageba bengitshela ukuthi abanye bakutshelile abazi ngithi mina wena umakhelwane la ungakithi futhi umakhelwane sihlukaniswe nje uthango uma uqitha amanzi ngalothangweni uyangibona lapha siyamamezana lapha noma ngithiwa ngitshele ngicharger ngiyithatha lapha kuyena ngilokho phinde ngiyibuyisele yini edala ukuthi ungaveli lapha ukuthi nakho sigulelo umfowethu siqiqa esibhedlela
wa lokhuza kanjalo wathi bengitshela ukuthi mina bakutshela ukuthi mina angikwazi ukuphila abanye abantu fanele ngitshelwe wena njengomfowethu hayi abanye mina ngikhuluma nawe ukuthi yini edala ukuthi lokhuza kanjalo hayi ke ngithe ngithola ukuthi akumphathanga kahle ukuthi ngambuza umbuzo onjengalowo kwahamba then kuhamba lapho egula umfowethu ngilodane ngiwezwa ngiwabona ama-post akhe akhuluma ngabathakathi ethi wemthakathi ibamba la wemthakathi ama-post amaningi akhuluma ngabathakathi akhuluma nangemndeni kuvele kube nesimo la elengithola la ukuthi la isimo sokunuka kamfowethu lo ogulayo sikuwena kukhonjwa wena makukhonjwa mina ngihlale ngithule mase ngiyalindela kanjalo ukuthi hayi kukhonjwa mina until aze adluleke umfowethu emhlabeni mayidlule emhlabeni akekho noyedwa ositshelayo emndenini wethu ukuthi umfowethu udlulile nanoyedwa ukuthi udlulile umfowethu emhlabeni sesikuthola la sizwa ngabantu bangaphandle ukuthi yini Nkosi yami lento engizwayo ukuthi isinehlele ukhona umfowethu wangampela futhi ukhona usisi alitsheliwe nhlobo ikwethu kuze kube uqhamuka umfowethu uzakhele abe bheka imbuzi ebhekisa ukhanyiwa la kulomuzi bambe icinga leyo mbuzi kuyila uMageba ebona uzakhele ukuthi zakhele esedlulelo umfowethu athi uzakhele mfowethu ngiyayizwa lenkulumo oyibekayo kodwa ngoba sinabazali udaba olusindayo sicela ukuthi udlulisele kumagaba yena osiphethe uyena umagaba omdala kunoma wakhe ngokuzalana kokuganana ubaba wami umdala kunobaba wabo yocela udlulisele noma uthumele ingane ihambise lo myalezo oqonde ngqonje yabo impendulo yaphendulwa uMandla akhe yekani kanjalo ngeke ngikwazi ukuhambisa lo myalezo uma ngabe ukushona kamfowethu ningamukeleki shiyani kanjalo hayi uvele kushiwe kanjalo uzakhela awudlulisele lo myalezo ukuthi hayi ngimbonisela ukuthi ngicela ukuthi lo myalezo awudlulise ngokusemthethweni ukuthi cha sedlulele umfowethu bekade udlulele endaweni ethize wasendaweni ethize salokhuza kanjalo so sase siyayincenga ukuthi cha noma kuthiwa asitsheliwe kahle ngohlelo lomndeni sitshelwe ngabantu bangaphandle kodwa ngoba yithambo lethu leli sase sincenga sesisondela sasondela abaklinayo abapendayo abashayela ukhetha wasizwa ke ekhaya hey ngosuku lomlindelo wahamba umfowethu waya ohlelweni lembhaliso wabhalisa wenza yonke inhlelo zakhona uthe la sekubuya khona umzimba ube include abantu bangaphandle umfowethu ube gonda amakhanda otho ngathi ube include abangani bakaSiphiwe bonke bodwa kube yibona ithema biyehla ehliswe emotweni simbuka kanje wayisetha abangani bakhe ukuthi ababambe ngamandla ithina abakaSiphiwe umzimba womuntu wakwethu lo umzimba waqavunwa abantu bangaphandle baze bawungenisa ithema songena nangu ukegaba umelusi lo hayi wena ke awayisithakazela ethakazela ukuthi izinja imgodoyi amakholwa abolile ubuse ngaze kubulala umfowethu wathi wazama ukukhuza umfowethu usanele wagadla kwavalekiswa singena njalo isidumbu singena sibanjwe abantu bangaphandle sikhona njalo sibaningi kakhulu abantu bakozwe kodwa uthola ukuthi kwakhona abantu nje abagunda nabo ithi masingena sifike sibekwe lapha ngitshela ukuthi kwakhamba ukhethwa abantu kwaphointwa abantu abathize ukuthi akukhethwa abantu abathize yabona umndeni lo wakwethu wakaMagaba ongakwazi ukuthi uma sesibekiwe kumzimba fanele niconfirm ukuthi lo muntu owakini nimbone ukuthi uyena lo kwahambe kukhethwa abantu
ukuthi akube yibona abakwazi ukumbona emndenini futhi emndenini awumumbi wonke umndeni kodwa kwakhona laba obona ukuthi laba abalokhuzekile abafanele beze bembone sesuka lapho zaziya emlindelweni zahamba zangena emlindelweni mayise emlindelweni kwakhona ulindani lapho ulindani kwamfowethu osewadlula emhlabeni uThembizo lapho owayekhuluma khona esho ethi uyaboniswa izinto uyayibona liyaphumelela uhlangothi oluthize lunama uniform linabantu emlindelweni njalo linabantu abanye abawonisi liyaphumelela kuthathiwe idalwa zasuswa ngala ngakuthina zaya kusebenzela kuleyo ndlu right hayi simziba simsiyeke kanjalo kalindane eseyikhulumela kanjalo but iyaqaqamba lufike usuku lomngcwabo luthi malifika usuku lomngcwabo khona iprogram lapha ngithi ayibona yabona kwiprogram akwazi ukuthi kwiprogram ungaba khona nje nanoyedwa la esitweni sakamagaba uyazi bangaka esitweni sakamagaba su 8 mase kuba nabazukulu mhlawumbe sesingaphezu kwa 30 manje kodwa uthola ukuthi kwiprogram akukhona noyedwa mina ngumuntu emndenini ogqame ngalendlela esimanga ngoba ngumkhongi wabantu bonke la emndenini ngiphinde ngibe umfundisi webandla elisungule khona lemndenini ngendlela engigqame ngayo angikwazi ungaba khona even nje kuthiwa isohlelweni even kuthiwa ingaxozelwa lento ibe clean kodwa mase kuthiwa kudlula umfowethu ngidlula usisi noma kudlula nangudade ngizoba khona ohlelweni oqala nje ngiyamkhongela ngumkhongi wakhe ngumkhongi mina so mangumkhongi futhi mina izinto eziningi ngiyishare nalomfowethu odlulile emhlabeni eyithinta impilo yakhe ukukhula kwakhe kodwa ngangingekho kubani ohlele iprogram na ihlelwa uMandla akhe nomakoti kaSiphiwe lapho othola ukuthi laba bantu baposta abathakathi uMandla akhe posta abathakathi umakoti baposta abathakathi now and then posta abathakathi lalukhuza usuku lomngcwabo wasefika la esikhathini la ukuthothi usekukhuluma yena ke manje wathi ngifuna ukunichazela kahle wathi loud and clear ngifuna nizwe kahle ngifuna ukuhamba kancane wathi ngifuna ukuhamba kancane umfowethu bengaguli engadli amaphilisi engenjani wathi yena uxhumanile nodokotela ukhulumile nodokotela wathi udokotela uSiphiwe udliswe ufe ngo-slow poison right ngathi mina uMandla kuyazizwa kahle uthi ukhulumile nodokotela alright ekhulumile nodokotela waseyachaza futhi ukuthi siyacindezelwa uhlangothi othize lunama-uniform yini sinawo impela bafokade uSpice abafungeke uphinde ngekho nangusesunesi napa abanye bama-security bagqoka i-uniform nabanye abekho bagqoka ama-uniform angathi ayibona baningi ama-uniform ngoba siyafunda sizenze itifiketi then uqashwe owabo nawe uyasebenza but usebenza umsebenzi wokuyisebenza angathi ayibona alright siyacindezelwa asinalutho siyagula siyaquleka siyacindezelwa into eshiwo yena idlule lapha iye lapha kuthiwa okay ngeke ngivalelise lutho kuSiphiwe ngoba ngizothi ngithi ngiyavalelisa ke noma ngiyaphathisa kuyena bebuye entambama bezomthatha ngeke ngivalelise lutho okay ngathi mina shuthi utho kuyazi ukuthi uthathwa kanjani umuntu bezomthatha esebenzele bona ngathi mina shuthi uyayazi lento ukuthi umuntu ufike uyathatha umuntu ahambe yosebenzela yena uyabona ke yonke lenkulumo njengale vele igcwele umngcwabo wonke kuze kufike nabasonta nawo utho kusonta le phezulu kwele ibandla lethu eJerusalem hey bese abanye qina mfowethu lokho abakusho
abasonda khona abakusho kuwena lokhu nalokhu ufuthi uqine mfethu ngoba njengoba uphethe ibandla uzokwana sabona uzogcina ikubuyisile lezi inkulumo enjengalezi more than 10 abantu abasuke bengiqinisa iqala ingixaka lethi sihambe yazi yayofika la asonta khona ukuthi kanjani ngathi ayibona alright sihambe siyenze research sithola ukuthi ngekathe egula bahamba baya kohlola bechecka isimo sokuthi umfethu uhambe kanjani noma uguliswa yini. Okay. Alright. Bahamba nobani uMandla akhe noMahadebe. Mahadebe uSiphiwe lo nqabile ukuza la. Okay. Alright. Asikwazi ukusondela sibuza ukuthi nihlole kanjani natholani kanjani kwenzakalani. Alright. Kodwa la sesenza khona uma ngasengibhixekile sengizwa lonke izwe lithi umdlisi upoison. Umdlisa kanjani upoison na? Uchazwa kanjani? Kuthiwa ngumdlisa ngoDecember. Wazi washona ngoFebruary. Kanjani na? Kuthiwa kwakunebraya ngithi like ukuhlangana nje usibona nje. Kulula kabi ushayela ikhwela umuntu la no le. Angithi uyezwa? Yep. Kulula. Yenzeke kanjani ukuthi uSiphiwe ebe khona eBrayini? Wafika noMandla akhe. Angazi mina ngimcele uSiphiwe. uSiphiwe wafika kuMandla akhe. uMandla kwasuka noSiphiwe beza kumina uthi ubona ukuthi kusondelana kanjani uthomba uthanga nje uza ngala hawu ngathi mina umtholele uSiphiwe wezana ngathi mina ngishintana ngoba vele siyathintana vele my braya o December ya braya ngisukela ngiyodla kuyena na edle ngala ngenhlanhla akumina ngangosi yena wayosa yena wayosa umakoti wayerepheka isipapa makoti wabeka la. Kodwa inkulumo ithemela sikhuluma yasithi waphuma wabiza iceleni uSiphiwe wayenikeza iglass edrink wanika nokudla kwakhe eceleni angithi yabona kwenzeka ukuthi ngenze njani la ngibe mumbi ngendlela ukuthi angithi ngikhathi ukuthi mina ngiyilida lebandla sho ngiyilida lebandla nje uyacabanga ke mase uzothiwa umfundisi omumbi osedlisa umuntu upoison umuntu wakwabo. Ngiyafuna ukuthola mina ukuthi udlise uzedlisa upoison nje ubedliswa ndlelani bekwenze njani kuthiwa ngimzondela ama blocks ngithi mina nginama blocks amangaka ngakho umuzi omngaka kwathiwa yilo muzi lo uthwele khuluma into kodwa ngenzele ke mina owenkomo embi kwathiwa ngangithwala lapho angithi ayibona inkulumo njani elethana ikhuluma nje elethana ikhulunywa angithi yabo so ile sesimo senjengaloso ke ngenzela ukuthi umfowethu mangabe lokhuzile ethi mhlawumbe ngiyaspice lapha esho ukuthi ngiyaspice lapha akakwazi yini akuyena yini owayosa ikuphi lapho mina ngangiphethe khona iglass ngithela umfowethu ngoba bayazi ke nana ngamancane naka namanye kwakuphuthuma egrand likudlala umgezengwane abantu badla ngamanzi bathi kwasho yena bathi phuthuma ngamandla nangu magebe nangu phuthuma ngamandla sinenge ngamandla makoti sihle ngamandla bese phuthuma emgezengwane kwayena osa ngamandla lapha ngithi yabona. So lento ethinta nje ukuthi nje mina ngiyosa noma content wengini kumfethu angikhumbuli. Okay. Yebo. Usephawulile mfethu. Akwakuphawulile khona okwaziyo khona ungakufakazela before ukhuluma lokho usaba. Njengamanje ngizothatha i-platform ngibe kumina nami ngiqala nje ngiqale kephi. Alright. Ukuthi ngiright ngiyakwazi ukuhleka. Lana ephuzini lokuqala wayenza ikhole ebuza ngobaba ngoba sonke besilalele ngento ngichaza ukuthi uchaze wathini kodwa nizwile nami ngichaza indlela yami kuleyo khola wayenzayo irespond yami yathi bafo usuyabikela nomkhuhlane. Okay. Mina bengingazi umkhuhlane usuyabikela besithi nokusiphi umkhuhlane sazi kanje ukuthi lo umkhuhlane ayizwa lonto Simulana. Ngayichaza kanjalo bese ikhomba ukuthi uyangipressa ngiyamazi ke vele sisimthanda yebo umkhongo wethu ingoba vele umuntu okwazi ukuyikhulumela ngalapho ngiyamhlonipha waye mina bewumfowethu ewumkhongo wami ewumfundisi wami sikulwela futhi sibandla lakhe siyalikhuphula angifuni ukugxila lapho ngizogxila la ekuthenini
bafo ungadluli kwami lapha kwakho ingoba usiphiwe begula kubiza ukuthi mina fanele mangisuka ekhaya bafo ngifike ngicheck usiphiwe phansi bafo ulalekile kodwa ayachaza kuchazayo okay bafo ngisaya emphantweni ngifike ngicheck laphana kuze ngikade umsebenzi wakho ngihambe ngiye emsebenzini ngibuye ntambama ngidlule kubafo kodwa bafo kuyadleka kodwa ngimtshela kusebenzeke kanjani and awusindisweni wathi bafo konke sekubeka kwena ukuthi ungikade umsebenzi wami akukho la ngizokugxeka khona bafo belalele bonke abantu ngizohamba mina lapha engihambe khona ngqo izizathu ukuthi mina lapho ubona ukuthi angisadluli lapha kuwena but ngiyezwa wena ifence yakho leyo ifaka ama-blocks ukuthi uyifakela ukuthi singabe sisadlula thina lapha kwakho yayizwa lona ya izizathu sokuthi ngadluli mina laphana ngaso sikhathi yileso ukuthi ngicheck ubafo eguleni kwakhe nentambama ngidlule lo point lelo ngisakuleli-ke manje lokungabenzi bebe mdibimuni noma bebe kanye nani eseshonile umfowethu all right ufika nalapho sengileli point leli lokuthi